Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba uMfundisi uJali nabo baba nomama nabantu abasha nosandisa isikhulu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Nginobufakazi bazalwane kodwa ngisacela nje ukuba ngihlabelele lo mhlabelelo oku-61. Uphi umhlobo onjengo Jesu kakhoqa akakhoqa
Okwesibili futhi kubefundisi obaba nabomama, kubantu abasha, kumphathi wehlelo noDr. Mvangile egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane, ngibonga ukungigcina eminyaka emingaka. Ngangicabanga ukuthi ingqondweni yami yoba ngumuntu angeke ndifike ku-30 years ngenxa yokuthi ngithe ndina-9 years ngaphila impilo yokukhala everyday ngingasahlali nomama ongizalayo. Jesu Kristu inkosi. Usathana-ke wasetyala ukuthi wena ngoba ndaningazi nanto ngezigulo, kodwa kwaba lokho okukhona enhliziyweni yami ukuthi ngizofaka inhliziyo ngeze ngifike ku-30 years. Nginqumela ukuthi ngifike ku-30 years. Manje sengidonsa u-30 wesithathu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngokuyisiza impilo yami. Bazalwane, intokozo enginayo ingathi ngaphuma la ngigijime ngijikeleze lesi sikolo ngibabaze nje ukuthi uNkulunkulu azongiphendula namhlanje ngesikhathi se-intercession, sithandaza azongiphendula. Ngisazokhuluma nomfundisi kodwa uNkulunkulu ungiphendulile bazalwane. Asikhulekeni singayeki. uNkulunkulu kunesikhathi sakhe sokumphendula umuntu. uNkulunkulu nami ungiphendule namhlanje. Intokozo enginayo angazi ukuthi ingathi ngenzani, ngathi ngagibela naphezu kwalamakilasi, angazi ngathi ngenzani. Ngibonga nje umhlobo onjengoJesu ongashiyi umuntu, engumhlobo weqiniso, akafani nabanye abahlobo. Ngiyambonga uNkulunkulu indlela angiphendule ngayo bazalwane. Angazi ingathi ngiyaqebula nalezi mpahla engizigqokile, angazi ngiyazibuza ukuthi ngingubani mina ukuthi kuphendulwe uNkulunkulu. Oyena ongenayo nenamba, anayo inamba emhlabeni bazalwane. Nje nomndeni engikuwo angomndeni owaziwayo, umndeni engiphuma nguzaleka ndangathi ngizaleke emshadweni, kanti nalo mshado nandizaleke kuwo wawungabusisekanga. Abazali bami badivosana na 3 years. Bathi bafuna intombazana, lama bafana bayi4. Mabe sebethola mina sebeyadivosa, omunye sengapha omunye sengapha. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ongabandlululi ukuthi buya kwesifisizwe, buya emndenini onjani, umile kanjani, awunani, nje bazalwane. Ngiyambonga umhlobo njengoJesu, akakho njengaye. uJesu Kristu inkosi.